Ungakholwa yini ukuthi isihluthulelo sokuguqula impilo yakho yonke singase sibe esenzweni esingabonakali kangangokuba sizwakala singekho ngempela? Cabanga umuntu ongazange aqede isikole, engenazo izinsiza zemali, engenazo izixhumanisi ezibalulekile, kodwa wakwazi ukuphuma esikweletini nokwakha ingcebo. Kuzwakala kungenakwenzeka, akunjalo? Nokho, ngabona ukuthi akuyona imvelo yangaphandle eqondisa imithetho, kodwa yizinqumo ozenzayo ekuphenduleni kuyo usuku nosuku ngokuthula kungabona. Isikhathi eside, ngangikholwa ukuthi isixazululo sezinkinga zami zonke sasilala ekusebenzeni kanzima okungapheli. Ngangicabanga ukuthi uma ngisebenza kanzima kakhulu, nginikela amahora amaningi, futhi ngidela ubusuku bokulala, umphumela ongenakungatshazwa wawuyoba ingcebo nokuzimela. Nokho, lapho ngiqala ukuhlola indawo engizungezile, ngabona ukuthi lokhu kwakuyinkohliso enkulu. Cabanga lokhu, kukhona abantu abavuka nsuku zonke ngaphambi kokuntwela, bazikhandle kakhulu, kodwa ekupheleni kwenyanga ngayinye, basasaba ngokuthi bazozikhokha kanjani izikweletu zabo. Abakhi abakha izakhiwo ezinkulu kodwa abakaze bakwazi ukuzithengela ikhaya labo. Ochwepheshe bezempilo nabafundisi abazinikela ngokuphelele kwabanye, kodwa baphila beminyezwa yizibopho zemali. Abashayeli abachitha amahora angaphezu kweyishumi nsuku zonke emotweni futhi basadinga ukukhetha phakathi kokukhokha isikweletu nokuhlinzeka umndeni wabo ngokudla. Lokhu akuyona into eyenzeka ngengozi. Kuwubufakazi bokuthi amandla omzimba asetshenzisiwe noma ukuzinikela okweqile ngokwazo akukuqinisekisi ukuchuma. Nami ngazithola ngikulesi simo. Ngangisebenza imisebenzi eminingi eyayibhekwa njengehloniphekile, kodwa ayizange ingiyise ndawo. Ngangiphetha inyanga ngayinye ngingenalutho ngaphandle kokukhathala nokudumala. Futhi mhlawumbe nawe uke wazizwa ngendlela efanayo, ukuqiniseka ukuthi uma unikeza kakhulu, kuncane okusele kuwe. Lesi simo sakha ukuvinjelwa kwengqondo, umbuzo obuhlungu, ingabe yilokhu kuphela okuyimpilo? Ukuzikhandla uze ukhathale umzimba, kodwa usahlale ubhajwe ezikweletini nasezinkathazweni. Leli yijele elingabonakali lapho iningi labantu likhona, likholwa ukuthi isixazululo ukwandisa kuphela umzamo wabo wokusebenza, ngaphandle kokuqaphela ukuthi babhajwe ohlelweni olungazange lukhiqize imiphumela. Ukuhlaziywa kwesimanje okuphathelene nempilo yezezimali kuqinisekisa lesi simo. Ucwaningo lukhombisa ukuthi abantu abaphethe imisebenzi emibili noma emithathu basabhekene nezinkinga ezinkulu zemali, hayi ngenxa yokuntuleka kokuzinikela, kodwa ngenxa yokuthi ukusebenza ngaphandle kwenhloso, umzamo ongenaso isimo sengqondo esifanele, akukhiqizi ukuchuma. Ukuchitha isikhathi esiningi emisebenzini yobuchwepheshe kungakwazi, impela, ukwandisa imali engenayo isikhathi esithile, kodwa akuvamile ukudala ukuzimela. Inkululeko yangempela ayifinyelelwa ngokudela umzimba nje, kodwa ngokucaca kwengqondo, izinqubo ezintsha, nesibindi sokuphula amasiko asunguliwe. Ngangidinga ukuqonda ukuthi isithiyo sasingekho enanini lomsebenzi, kodwa esimilweni somsebenzi futhi, okubaluleke kakhulu, endleleni engazibeka ngayo emathubeni. Ngomzuzu engagcina ngiqonda leli qiniso, ngaqaphela ukuthi abantu abacebile babengebona abasebenza amahora amaningi kakhulu, kodwa labo abacabanga ngendlela ehlukile. Babekhomba izindlela ezazibonakala zingabonakali kwabanye. Yingakho abanye bebonakala beheha izinsiza zemali kalula, kuyilapho abanye, naphezu kwayo yonke imizamo yabo, bahlala bebhajwe ebumpofu. Ngikhumbula ubusuku lapho ngangibuya khona ekhaya ngikhathele kakhulu, ngilala, kodwa ngingakwazi ukulala, ingqondo yami igcwele izikweletu ezingakhokhiwe, izinkathazo, nalokho kwesaba okufihlekile ukuthi ngeke ngilwele kulowo mhlaba. Engangihluleka ukubona ukuthi wonke lawo mzamo kwakuyisihibe esiqhubekayo esasiqinisa kuphela isimo sami esinzima. Ngangibhajwe esimeni sengqondo sokuntula, ngikholwa ukuthi indlela kuphela yokunqoba kwakungukwandisa ukuzidela, kuyilapho empeleni ngangidinga ukushintsha indlela engazibona ngayo mina nezimali. Futhi mhlawumbe yilapho ukhona namuhla. Zibuze, ingabe ukusebenza kanzima ngempela kuxazululile izinkinga zami, noma kungenze ngakhathala kakhulu futhi ngasaba? Akukho yini isikhathi sokuphonsela inselelo lombono wokuthi amandla omzimba yiyona ndlela kuphela eya engcebweni?
Umhlaba ugcwele abantu abazinikela nsuku zonke, kodwa basaphila ngobunzima. Uguquko lwangempela aluqali ngomsebenzi ngokwawo, kodwa endleleni obona ngayo ingqondo yakho, umbono wakho wokusasa, nekhono lakho lokubiza nokudala amathuba. Ngoba lapho isimo sakho sengqondo siguquka, umsebenzi wakho uyayeka ukuba yijele bese uba yisixhumanisi. Futhi yilapho impilo emangalisayo iqala ukwakhiwa khona. Kulo lonke uhambo lwami, ngakwazi ukuqonda ukuthi imali akuyona nje iphepha noma inani esitatimendeni sasebhange. Yakha amandla, ukushaya okucacile. Yonke into emkhathini ihlaziya ngesigqi esithile, umzimba wakho, imicabango yakho, imizwa yakho, ngisho namazwi owashoyo. Inani lemali alibaleki kulesi simiso. Libamba imvamisa ethile, futhi uma ungavumelani nayo, ungase uthole inani elithile isikhashana, kodwa liyophuma ezandleni zakho njengezinhlayiya zesihlabathi. Kungaki izikhathi uke wabona umuntu ethola imali eningi ukuze ayichithe ngokushesha ezibopheni, ezikhethweni ezimbi, noma ekunganakeni nje? Lokhu akuyona inhlekelele, kumane kungahambisani kwamandla. Ekuqaleni nami ngangiphila ngokungahambisani okuphelele. Ngangisebenza ngokukhuthala, kodwa ngangihlaziya ngokuntula. Ngangivuka ngicabanga ngezibopho zemali ezisalindile, ngichithe usuku ngikhathazekile ngokuthi yini engahamba kabi, bese ngilala ngicabanga ngenkinga enkulu engase yenzeke. Lesi kwakuyisigqi engangisibonisa, futhi yilokhu kanye engakhetha: izikweletu ezengeziwe, izithiyo ezengeziwe, ubunzima obungeziwe. Kanti ngize ngiqonde ukuthi akukho zimo zangaphandle ezizoshintsha uma isimo sami sangaphakathi singashintshile. Uguquko lwaqala lapho ngiqonda ukuthi kwakunganele ukufisa izinsiza, ngangidinga ukuvumelana nazo. Cabanga ngomsakazo. Ungawuguqula ukhiye usuku lonke, kodwa uzobamba umculo kuphela uma uvumelane nemvamisa eqondile. Inqubo efanayo yenzeka ngezimali. Uma unikezela izinsuku zakho ekuhlaziyeni ngokwesaba, ukungalulami, nokwesaba, uvumelana nesiteshi esisakaza ukuntula. Futhi kungakhathaliseki ubunzima bokuzinikela kwakho emsebenzini, lokhu kuyoba yiyo njalo ingoma ephindayo. Manje, lapho ulungisa ingqondo yakho futhi uqala ukudlidliza ngengcebo, ukuqashelwa, namathuba, kuvela isiteshi esisha. Yilapho kuvela khona imibono, kuvela abantu, namathuba ayefihlekile ngaphambili avele phambi kwakho. Ucwaningo lwesayensi selukhombisile ukuthi imicabango nemizwa idala izinkambu zikagesi zangempela. Ucwaningo lwe-neuroscience lukhombisa ukuthi ukuphindaphindwa kokubona ngeso lengqondo okunethemba kuguqula indlela ubuchopho obuhumusha ngayo iqiniso futhi buqala ukugxilisa umbono wabo ezixazululweni ezake zashaywa indiva. Lokhu kusho ukuthi ngokukhetha ngamabomu ukubona ubukhazikhazi, uqhobekele empeleni ingqondo yakho ukuba ibone futhi ihehe izindlela zokuthuthuka. Nami ngakuzwa lokhu ngokuqondile. Ngomzuzu ngishintsha ukugxila kwami, ngayeka ukubona izithiyo kuphela futhi ngaqala ukuqaphela izingxoxo, imibono, namabhizinisi ayengizungezile njalo, kodwa ayengashaywa indiva yisihlungi sami sengqondo ngaphambili. Yileyo ndlela engaqaphela ngayo umuntu owayeziphilisa ngokuhlanza izindawo zamabhizinisi. Iqiniso elilula engangizolishaya indiva ngaphambili, kodwa ngaleso sikhathi lalikhanya kakhulu phambi kwami. Lesi kwakuyisinyathelo sokuqala sohambo olwachaza kabusha ikusasa lami. Futhi mhlawumbe kubalulekile ukuthi uzibuze manje, uhambisana nasiphi isiteshi? Uma uvuka ekuseni, ingabe umcabango wokuqala ongena engqondweni yakho ukhomba ezikweletini, ezinkingeni, nasekuntulekeni, noma emathubeni, ezixazululweni, nasezingcebweni? Ngoba yilokho kanye okuchaza isimo sezenzakalo oziheha nsuku zonke. Uma isimo sakho samanje sezimali sifana nochungechunge olungapheli lwezimpi, akungenxa yokuthi awufanele ukuchuma, kodwa kungenxa yokuthi awukakulungisi ukudlidliza kwakho. Imali ayisabeli osizini, isabela ekuqinisekeni. Ayiphenduli ekwesabeni, iphendula ekucaceni. Ngokugxilisa ngokujulile ukuthi akuyona imvelo yangaphandle edinga ukushintshwa, kodwa kunalokho ukuhlaziya kwakho kwangaphakathi, uzoba nensiza eyisisekelo yokuphila okuyisimanga. Kuleli vumelwano elincane, elingabonakali emehlweni, lapho uguquko lwangempela luqala khona.
Kwakukhona isikhathi empilweni yami lapho konke kwakubonakala kungalawuleki. Nganginesikweletu, ngingenathemba, ngingenazo iziqu ezisemthethweni, kodwa okuthile okujule phakathi kwami kwakhombisa ukuthi kwakukhona indlela yokuphuma. Kwakungaleso sikhathi engathola isiqondiso esilula, cishe esingenangqondo uma sibhekwa okokuqala, ukubhala phansi ephepheni elincane inani engangifisa ukulithola. Ngikukhumbula kahle engakubhala, izinkulungwane ezingama-25 zamadola. Kulowo mfana osemncane ongenazinto, lelo nani lalizwakala njengesifiso esikude, cishe njengokubhala ngifisa ukuhlola inyanga. Ngangahluleka ukucabanga ukuthi into enjalo ingenzeka kanjani, futhi ngenxa yalokho, kwakubonakala kungenangqondo. Ngaphandle kwalokho, ngasithatha lesi siqondiso. Nsuku zonke, ngaphandle kokuhluleka, ngangikhipha lelo phepha elincane ephaketheni lami ngilifunde ngokuphimisela. Ngangilifunda lapho ngizwa ngikhathele, lapho ngizithola ngikhathazekile, lapho kubonakala sengathi akukho lutho olunezwe. Ekuqaleni ngiyavuma, lesi senzo sadala ukungaqiniseki okukhulu kunesifiso esihle kimi. Ingqondo yami yamemeza, lokhu kungenakwenzeka, awunazo iziqu, awunazo izixhumanisi, awunazo izindlela ezisele. Nokho, ngasiza ngiqhubeka nokufunda. Futhi kwakusehambweni lokuphindaphinda lapho uguquko lwaqala ukwenzeka kimi. Kwakungengeyona ingcebo engokwenyama, kodwa kunalokho kwakuyishintsho embonweni wami owaqala ukuguquka. Kancane kancane, ingqondo yami yaqala ukubona ngeso lengqondo amathuba ayengabonakali ngaphambili. Kufana nokutshala imbewu. Ekuqaleni ubuka umhlaba ungaboni lutho, kube umhlabathi nje oyize. Kodwa uma uqhubeka uwuniselisa usuku nosuku, kuqala ukuvela uhlobo olusha lwempilo. Ngendlela efanayo, lelo khadi lenza umsebenzi walo wemilingo. Njalo uma ngilifunda, kwakufana namanzi ancelisa izimpande zeqiniso lami elaliqala ukuvela. Njalo uma ngiqinisa ikhanda, ingqondo yami yayivumelana nokuqonda ukuthi, yebo, lokho kwakungenzeka kube yinto engokoqobo. Futhi lapho ingqondo isiqonda kahle, umzimba uqala ukusebenza ngendlela ehambisana nokusha. Ngaqala ukuzibeka engcupheni ekuxhumaneni nabantu, ngilalela abantu engangibashaya indiva ngaphambili, ngizivulela amathuba ayelokhu efinyeleleka njalo. Isayensi yamanje ikuchaza ngokucacile lokhu. Ukuphindaphinda kudala amaphethini amasha emicabango. Ubuchopho bunendawo eyaziwa ngokuthi i-Reticular Activating System, i-RAS, esebenza njengesihlungi. Yona ikhetha ezigidini zolwazi esiluthola nsuku zonke, lokho okubonakala kubalulekile kithi. Uma ukhuluma inhloso yakho phandle nsuku zonke, ufundisa leli simiso ukuthi libone noma yini ebalulekile engakusondeza enjongweni yakho. Futhi lokho okungabonakalanga ngaphambili, ngokungazelele kuvela phambi kwamehlo akho. Nokuphinde kwenzeka kimi lokhu. Ngaqala ukubona abantu bekhuluma ngamabhizinisi alula, imiqondo emincane yokuhlinzeka ngezinsizakalo, kanti eyodwa yayo yabe isidonse ukunaka kwami. Othile wakhuluma ngomsebenzi wokuhlanza amahhovisi futhi ngaleyo ndlela ezondla. Kwabaningi, kwakuyinto encane engenasidingo esikhulu, kodwa kimi, ngaso leso sikhathi, kwakhanya njengendawo yokuvuleka. Futhi kwaba kulapho ngaqala khona ibhizinisi lami lokuqala, ngaphandle kwanoma yisiphi isipiliyoni sangaphambili, ngihlomile kuphela ngesibindi, ibhakede, umshanelo, kanye nokuqiniseka ukuthi ngingakwenza kube yinto ebalulekile. Leli khadi, elalibonakala liwucezu nje lwephepha, laguquka laba yingqophamlando. Akungenxa yokuthi lalinalo amandla emilingo, kodwa ngenxa yokuthi lagcwalisa imiqondo yami, futhi leyo miqondo yabe isilolonga izenzo zami. Iqiniso elikhulu lithi awuhehe lokho okufisayo, uhehe lokho okukholelwa kukho futhi okuzwa kaningi. Yile ndlela engaguquka ngayo kusuka kumuntu owayekhathazwe yizikweletu ngaya kumuntu okwaziyo ukuzakhela imali eyayibonakala ingeke yenzeke ngaphambili. Futhi kungenxa yalesi sizathu ukuthi ngiyaqhubeka, uma ungakaze ukucacise ngokuphelele lokho okufisayo ngempela, ukhona uvumela impilo yakho ukuba ihambe nje ingenasidingo. Umkhumbi ongenayo indawo ocacile oya kuyo uyakhukhuleka nanoma yimuphi umkhukhuza. Kodwa uma ubeka inhloso futhi uyiqinisa nsuku zonke, uba umkhuzi ophethe kahle isitheringi somkhumbi,
ngisho noma isiphepho sidlame kakhulu. Leli siko elincane elingathathwa abaningi ngokungathi sina yilona elaguqula inkambo yempilo yami. Futhi ingaguqula neyakho uma unesibindi sokuqhubeka ngisho nalapho yonke into ibonakala ingenakwenzeka. Kusukela sisencane kakhulu, sonke sichayeka ekucaphukeni kwamazwi nezinkolelo ezitshala zijule engqondweni yethu engaphakathi. Imali ingcolile, labo abaqongelela ingcebo bakwenza ngezindlela ezingathembekile, impilo inzima, umuntu kufanele ahlupheke ukuze abe umuntu obalulekile. Le miqondo ibonakala ingenasici uma isikhulunywa, kodwa iqiniso ukuthi isebenza njengembewu etshalwe engqondweni yethu engaphansi. Ngisho nangaphambi kokuba sibe neminyaka eyisikhombisa ubudala, ingqondo yethu ivulekile ngokuphelele, idonsa yonke into ekhulunywayo ngaphandle kokuhlunga. Futhi lokho esikuzwa kaningi kubazali bethu, othisha, omakhelwane, ngisho nakwabezindaba, kuba yiqiniso elithulile elihola izinqumo zethu impilo yethu yonke. Nami ngakhula ngalezi zwi langaphakathi. Futhi ngabona ukuthi ngisho nangemva kokuqala ukuthola imali eningi, okuthile ngaphakathi kwangibuyisela phansi. Noma nini lapho kuvela ithuba elibaluleke kakhulu, izwi elifihlekile laliyothi, lokhu akukufanele. Futhi lelo zwi liyingozi, ngoba liyatshabalalisa ngaphandle kokuthi wazi. Kufana nokuzama ukugijima ngamaketanga aboshwe ezinyaweni zakho. Ukholwa ukuthi uya phambili, kodwa ngaso sonke isinyathelo okuthile okungabonakali kukubamba endaweni efanayo. Lezi zindlela ezizuziwe azigcini nje ngokuthonya lokho esikuthatha njengokungenzeka, kodwa futhi zinquma ukuthi sizizwa kanjani ngempumelelo. Kungakho abantu abaningi, uma bethola ukukhushulwa, ukuhlonishwa okungazelelwe, noma ngisho ifa, bazizwa bengakhululekile, kube sengathi abakufanele. Bayenqaba amathuba ngenxa yokwesaba, bahlehlise izinqumo ezibalulekile, futhi ngezinye izikhathi bazibhubhise nemiphumela yabo. Konke lokhu kungenxa yokuthi ekujuleni kwabo, basathwele umqondo wokuthi abakufanele. Ucwaningo lwengqondo lukhombisa ukuthi indlela esizibona ngayo isebenza njenge-thermostat. Luhlela izinga esikholelwa ukuthi siyakwazi futhi sifanele ukuphumelela ngalo. Uma unesithombe sakho njengomuntu okhawulelwe, ngisho noma uthola izinsiza zemali eziningi noma ukwazi ukufinyelela kuzinzuzo eziningi, uzokuthola ngaphandle kokwazi ukuthi ubuyele ezingeni lapho uzizwa uphephile khona. Yilokhu engakuzwa. Ngaleso sikhathi, ngase ngithola okuningi kakhulu kunalokho engangikucabange, kodwa esikhundleni sokwandisa impilo yami, ngaqala ukwenza izinqumo ezilimazayo. Kube sengathi ngiqinisekisa ukuthi kwakuyinto nje edlulayo. Kwakungeyona inhlanhla embi, kwakuyimo yami yengqondo yokungabi nalutho ezama ukungihudulela emuva endaweni yami yokududuzeka. Kukaningi kangakanani uke wabona lokhu kuziphatha empilweni yakho? Noma nini lapho usuzoqhubeka, kukhona okwenzekayo bese kubonakala sengathi ubuyela emuva lapho uqale khona. Lokhu akuyona ingozi, kumane kuyindlela endala yokusebenza esebenzayo. Okufanele ukuqonde ukuthi lezi zindlela azizange zikhethwe nguwe, kodwa namuhla unelungelo lokuzibuza. Futhi uma uqala ukwenza lokho, isimo siyashintsha. Kwangithatha isikhathi eside ukuqonda ukuthi kwakunganele ukufunda izindlela, ukufunda izincwadi, noma ukuya ezifundweni. Uma ingqondo yami ingashintshwanga, ngangiyohlala ngibuyela emiphumeleni efanayo. Kwaba ngesikhathi kuphela lapho ngaqala ukubhekana ngqo nalezi zinkolelo ezijule kakhulu, ngizifaka esikhundleni semiqondo emisha, lapho uguquko lwangempela lwaqala khona. Kwakungewona umzamo olula, njengoba udinga ukuqhubeka njalo, udinga ukubekezela, futhi, okubaluleke kakhulu, udinga isibindi sokuphikisana nalokho okwatshalwa kusukela ebuntwaneni. Kodwa konke ukushintsha okuncane kwengqondo yami kwakudala imiphumela eyayibonakala ingeke yenzeke ngaphambili. Futhi iqiniso elikhulu ukuthi sonke sithwele ngaphakathi kithi izinkolelo ezingezona ezethu, izinkolelo ezizuziwe esingazange sizikhethe. Mhlawumbe usaphila ngaphansi kwethonya lalezizwi. Kodwa amandla alele ekuboneni lesi simo nasekunqumeni ukuthi ngeke usaba yisiboshwa semicabango esiphelelwe isikhathi. Ungakwazi, kusukela manje, ukukhetha ukutshala imiqondo emisha engqondweni yakho. Ngoba, ekugcineni, impilo yakho ayibunjwa yilokho umhlaba okubeke kuwe,
kodwa yilokho okhetha ukukholelwa nguwe. Kungalesi sikhathi lapho inkululeko yangempela ibonakala khona. Ngeke ngilikhohlwe indaba yowesifazane engahlangana naye emva kwelinye lamasemina ami. Wayewine isikhalo sezomthetho futhi wathola cishe $80,000 ezinkulungwane, inani elalinguyena, laliyimelela ingcebo yangempela. Ngokokuqala ngqa, waba nethuba lokushintsha ngokuphelele isimo sakhe sezezimali. Kodwa-ke, ngemva kweminyaka emibili, yonke leyo mali yayishabalele. Akugcinanga lapho, kodwa wayeseqoqe nezikweletu ezintsha. Lesi sigameko sangithinta kakhulu ngoba sangivumela ukuba ngibone ngokucacile ukuthi inkinga ayilokothi ibe semalini uqobo lwayo, kodwa isimo sengqondo somuntu oyitholayo. Imali ingumkhulisi nje walokho osekukhona ngaphakathi kithi. Uma uphethe izinkolelo zokungabi nalutho, ukwesaba, nokungaqiniseki, leyo mali izoshelela ezandleni zakho ngezindlela ongeke uzibone. Mhlawumbe kungenxa yokusebenzisa imali ngokungacabangi, ukutshala imali okunganele, noma ngisho nezinqumo ezingalungile ezenziwe ngaphansi komqondo. Uma ingqondo ihlala esimweni sobumpofu, kungakhathaliseki inani lemali engenayo, yonke into izosetshenziswa ukuqinisa imodeli yangaphakathi yokuswela. Yilokhu kanye okwenzeka kulo wesifazane, isimo sakhe sangaphandle sashintsha isikhashana esifushane, kodwa isimo sakhe sangaphakathi sahlala singashintshi. Futhi, njengoba kuvamile, impilo yangaphandle ekugcineni ivumelana nalokho okholwa ukuthi ukufanele. Lolu hlobo lwesigameko aluvamile. Sonke siye safakaza izimo zabantu abawina ilotho futhi, ngemva kweminyaka embalwa, babuyele ekuphileni njengakuqala, noma ngisho esimweni esibi nakakhulu. Idatha yezibalo iveza ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-70 abawine imiklomelo emikhulu bagcina beqotshwe yifa ngemuva kweminyaka embalwa. Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo yabo yayingakulungele ukuphatha inala. Kufana nokunika imoto kanokusho kumuntu ongakaze afunde ukushayela. Ngokushesha noma sekuhamba isikhathi, umphumela uyoba mubi kakhulu. Nami ngazibonela lenkinga. Ngesikhathi ngiqala ukuqongelela izimali ezinkulu kakhulu kunalokho engangikucabange, ngazithola ngisezimweni lapho ngichitha khona ngokungacabangi, kube sengathi ngizama ukuqeda imali ngokushesha. Ngokwengxenye, kwakukwesaba okungazi lutho kokungayifanele. Ngokwengxenye, kwakungumzamo wokubuyela endaweni yami yokududuzeka, lapho ngase ngijwayele ukuswela. Impumelelo idinga ukuzibona okusha, isithombe esiphezulu somuntu siqu, futhi lokhu kusabisa labo ababambelela ezindleleni ezindala. Le ndaba yangenza ngabona ukuthi uguquko lwangempela alulona olwemali, kodwa lwezindlela zengqondo ezichaza ukuthi siyisebenzisa kanjani, sizizwa kanjani ngayo, futhi sixhumana kanjani nayo. Inani elifanayo elingashintsha impilo lingaphinde liyibhubhise, kuye ngesimo sengqondo somuntu. Umbuzo obalulekile uthi, ulungiselela kanjani inala oyifisayo? Uma ubuzothola imali eningi kusasa, ubuzokulungela ukuyandisa, noma ubuzoyisusa ngokungazi? Isifundo esikhulu ukuthi ngaphandle kokushintsha okungaphakathi, akukho okwangaphandle okuhlala isikhathi eside. Ngakho-ke, ngaphambi kokufuna imali eningi, kubalulekile ukuthuthukisa ingqondo eyigcinayo. Inala ayikalwa yilokho okutholayo, kodwa yilokho okugcinayo futhi okukwandisayo. Lo wesifazane wangikhombisa ukuthi akuyona inani eliguqulayo, kodwa ukuqonda. Futhi lapho uvuka, yonke idola elilodwa eliza kuwe liyayeka ukuba inombolo futhi liba ithuluzi lempilo eyingqayizivele. Ngesikhathi esithile, iningi labantu liyayeka. Baqala begcwele intshisekelo, beqinisekile ngempumelelo eseduze, kodwa imikhuba eseyisigcobo ngokushesha iyabaphindisela emuva. Hayi ngenxa yokushoda kwethalente, kodwa ngenxa yokungaqhubeki kahle. Ngafunda ukuthi umhlaba uphendula kakhulu ekubekezeleni kunasentukuthelo yokuqala. Kulula ukuzizwa ugqugquzelekile usuku olulodwa, inselelo ukugcina lowo gqugquzelo lapho kungekho muntu obhekile. Kulapho impilo emangalisayo yakheka khona, ekuthuleni kokuphindaphindwa kwansuku zonke. Wake waqaphela yini ukuthi uma uzama ukushintsha okuthile empilweni yakho, umhlaba ubonakala ukuhlubuka? Kuvela izikweletu ezingalindelekile, ukungaqiniseki kuyakhula, ukukhathala kungenza isitsha,
ngisho nabantu obathandayo bayabeka imibuzo ngezinqumo zakho. Ungase uzibuze, ingabe lokhu kufanelekile ngempela? Kodwa umhlaba uyahlola ukuthi ngabe ngempela uyakufisa yini lokho okukushoyo. Awuziphiki izifiso zakho umane ubuza, usukulungele ukuzigcina. Ngakho-ke, nakekela manje, uma ufinyelele kuleli qophelo, kungenxa yokuthi kukhona okungaphakathi kuwe okufisa okungaphezu kwempilo. Ngakho, uma usithanda lesi sokuqukethwe sevidiyo, bhalisa manje bese ubonisa ukuvuma kwakho. Lokhu akuyona nje inqanaba lokufanekisela, kuyisivumelwano nawe uqobo. Kuyisinyathelo sakho sokuqala sokumemezela emhlabeni isinqumo sakho sokuqhubeka nokuvela. Ngikhumbula isikhathi lapho inkampani yami yakhula ngokushesha okukhulu. Abantu babebheka mina bathi ngisengqophamlando, kodwa ngaphakathi ngazizwa ngesaba. Ngangingaziboni ngikwazi ukuphatha impumelelo enjalo. Kwakungaleso sikhathi ngibona, ukwesaba akuveli ekwehlulekeni, kodwa ekuqaleni kokunqoba. Ngoba impumelelo ifuna ubunikazi obusha, isithombe esisha somuntu, futhi leyo shintsho libuhlungu. Ngikhumbula ngolunye usuku ekuseni ngibheka esibukweni ngingaziboni ngisho nami. Nganginakho konke engangikuphuphile, ingcebo, udumo, ukuhamba, kodwa ngisaqhubeka ngingabaza ukuthi ngifanelekile yini. Ngakho-ke, ngabuyela emikhubeni yami, ngahlala phansi, ngaphefumula, ngaphinda isiqinisekiso sami. Nginothile. Ngifanelekile. Nganele. Ngakwenza lokhu nsuku zonke, noma kwakubonakala kungasebenzi. Kancane kancane, kwanqala ukushintsha okuthile ngaphakathi. Ukwesaba kwahlakazeka, kwenza indawo yokucaciseleka. Wake wakuzwa yini lokhu kuzwa? Lowo mzwi wangaphakathi obuza, kuthiwani uma konke kulahleka? Kuthiwani uma ngihluleka? Lowo mzwi akusona isitha, isibuko sobunikazi bakho obudala obulwela ukuba khona. Njalo uma uqhubekela phambili ezingeni elisha lempumelelo, ingqondo yakho endala izama ukukuhudulela emuva kokujwayelekile. Kuwumshini wokuvikela we-ego. Kushuquzela, hlala lapha, kuphephe kakhudlwana. Kodwa ukuphepha akudali ukwanda. Ukuphepha kuphambene nentuthuko. Futhi uma kukhona engikufundile kuyo yonke le minyaka, ukuthi awusoze walungela ngokuphelele, futhi lokho kwamukelekile ngokuphelele. Okubaluleke kakhulu ukuqhubeka uhamba phambili, noma ngabe kukhona ukwesaba. Ososayensi bokuziphatha sebembule ukuthi amaphesenti angama-95 ezinqumo zethu avela engqondweni enganakile, futhi leyo ngqondo ishiywa yikuphindaphinda. Yingakho ngigcizelela ukungayeki kangaka. Awudingi ukuqonda konke noma uzizwe uqiniseka ngokuphelele. Udinga nje ukuhlala ukhona. Funda umgomo wakho nsuku zonke, bona umphumela njengokuthile okusufeziwe, yenza ngokuvumelana nenguqulo entsha yakho, noma ngabe abakuzungezile abakukholelwa okwamanje. Yile ndlela imvamisa eshintsha ngayo? Imfihlo ukuhlala kulelo gugu, noma ngabe akukho lutho olubonakala lusebenza. Ngifuna ucabange manje ngento oyifisayo ngempela, ibhizinisi, ubuhlobo obunenjongo, ukuzimela ngokwezimali, bese uyibona sengathi isivele ingeyakho. Zizwe leyo mvumvo imizuzu embalwa. Qaphela indlela umzimba wakho osabela ngayo. Lokhu kubona kuyimvamisa yalokho okufunayo. Umsebenzi wakho kuphela ukuhlala kuleyo mvamisa isikhathi eside ngangokunokwenzeka. Konke okunye, amathuba, abantu, imibono, kuzohlangana ukuze kuhambisane naleli thonya. Lesi yisayensi yengqondo ekwenzekeni. Inkinga ukuthi abantu abaningi bakholwa kuphela lapho bebona. Balinda umphumela ngaphambi kokuba bathembeke. Kodwa umhlaba usebenza ngokuphambene, okokuqala uyakholwa, bese uyabona. Njengembewu ethemba ukondleka komhlabathi ngisho nangaphambi kokuba ihlumule. Ngakho-ke, uma udlula esigabeni lapho akukho lutho olubonakala lusebenza, ungapheli amandla. Qhubeka wenza okudingekayo. Gcina ukubonakalisa kwakho, iziqinisekiso zakho, futhi okubaluleke kakhulu, imizwa yakho. Ngoba yonke imicabango ehambisana nenhloso yakho iyisisekelo esingabonakali esakha iqiniso lakho elisha. Mhlawumbe ukubona kungasho lutho ukuthi ukuthanda ividiyo,
ukubhalisa, noma ukubhala umusho owodwa nsuku zonke akukho okuzokushintsha. Kodwa yile ndlela izinguquko ezinkulu eziqala ngayo, ngezinyathelo ezincane, ezingapheli, eziqondile. Inani lalezi zinyathelo lidala imvamisa efanele. Futhi ngolunye usuku, lapho ungakulindele kancane, konke okucabangile kuzoqala ukubonakala phambi kwamehlo akho, futhi uzokhumbula lesi sikhathi kanye. Uzokhumbula ukuthi wakhetha ukungapheli amandla, ukuthi wakhetha ukubekezela. Ngakho-ke, njengoba ulalele izwi lami, zithenjise ukuthi awusoze wayeka. Bhalisa, ulandele nami, ngoba ividiyo ngayinye iyisiqeshana somdwebo wokuvuka kwakho. Futhi ngiyakuthembisa, uma usebenzisa lokho okuzwayo lapha ngokucophelela nangokukholwa, uzobheka emuva maduze bese ubona ukuthi awusenaso isimo esifanayo. Ngoba ushintsho lwansuku zonke, noma luncane, lwakha impilo engavamile. Ngaqonda ukuthi akukho lutho olushintsha ngempela kuze kube ingqondo yakho yamukela isithombe esisha sokuthi ungubani. Abantu abaningi bafuna ukuguqula izimpilo zabo, kodwa baqhubeka bezibona ngendlela efanayo, beboshiwe yisikhathi esidlule, yimikhawulo, yizinkumbulo zokwehluleka. Bafisa umphumela omusha, kodwa ngobunikazi babo obudala. Futhi lokho akusoze kwenzeka. Uheha kuphela okuhambisana nesithombe osilima ngaphakathi kwakho. Yingakho ngihlala ngiqinisekisa, umhlaba awukuwina ngalokho okufunayo, ukuwina ngalokho okukholwa ukuthi ukufanelekile. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangiyingxenye yomnyango wezicishamlilo waseToronto. Imali engangiyihola yayingawambozi ngisho izindleko zami, kodwa-ke, njalo uma othile ekhuluma ngokuhola inotho enkulu, ngangingahleka ngimemeze, lokho akusona esami. Ngangingaqapheli ukuthi lawo magama ayebumba ngokuqhubekayo iqiniso lami. Ngokuphindaphinda ngakunye, ngazinzisa ngaphakathi kwami umbono wokuthi ngangingafanelekile okuningi. Kwaze kwaba ngolunye usuku, umnumzane ogama lakhe linguRay Stanford wangiqhubeka nencwadi ethi Cabanga Ucebe. Wabuza, kungani ungazukufaneleka ukuchuma uma abanye bekwenza? Lowo mbuzo wangena kakhulu ngaphakathi kwami izinsukwana eziningi. Ngaqaphela ukuthi isithiyo kwakungeyona neze umhlaba noma ukushoda kwamathuba. Inkinga kwakuyisithombe sami. Ngangizibona ngingumuntu ojwayelekile, okhawulelwe, ongalungile. Futhi uma ngisazibona ngaleyo ndlela, umhlaba wawuzoqhubeka ubonisa ngqo leso simo emuva kwami. Ubuntu busekelwe ekubeni khona kwalo esithombeni esisihlanyelayo engqondweni enganakile, futhi isayensi isivele yakufakazela lokhu. Ucwaningo oluvela eNyuvesi yaseStanford lukhombisa ukuthi ubuchopho busabela emicabangweni ekhatshangwayo njengoba busabela ezindabeni eziphathekayo. Ngamafuphi, lokho okubonakalisa njalo kuba iqiniso lakho lempumelelo, futhi umzimba wakho nokuziphatha kwakho kuyahambisana nalokhu kuhleleka ngaphandle kokungabaza. Ngakho-ke, ngokuzicabanga uphumelele, usebenza kahle, futhi uqinisekile, nangokuphinda lokhu nsuku zonke, ubuchopho budala izindlela ezintsha zezinzwa ezakha kabusha le phatheni. Futhi lapho ungakulindele kancane, izenzo zakho ziqala ukubonisa lobu bunikazi obusha. Kodwa okuphambene nakho kuyiqiniso. Uma uzibona ungenhlanhla, ungahlelekile, noma uqondiswa ekwehlulekeni, umzimba wakho nokuziphatha kwakho kuzoqinisekisa leyo nkolelo. Lokhu kusebenza njengezinga lokushisa lenhliziyo. Akunandaba noma imali oyiholayo yanda, noma uhlangana nabantu abasha, noma ushintsha izindawo, uhlala ubuyela lapho uqale khona, ngoba isithombe sakho sangaphakathi asikashintshi. Ngibone abantu bedla ifa lemali eningi kakhulu bese belahlekelwa yikho konke eminyaka embalwa. Ngibone abawine ilotho bedonsa kanzima bengena esitokisini, hayi ngenxa yokunganakwa, kodwa ngoba ingqondo enganakile ayiswamukelanga leso simo esisha. Ingcebo yashintsha, kodwa ubunikazi babo cha. Mina ngokwami kwadingeka ngishintshe ngokuphelele indlela engangizibona ngayo. Ekuqaleni, lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuhlanza, indlela yami yokucabanga yayiseyaleyo yomuntu ongenayo imali. Ngisho nangemva kokuba ngiqala ukuhola imali ezinkulungwaneni zamarandi, ngazizwa ngingakhululekile ngale notho. Ngagcina ngivumela umbono wokuthi kwakuwumhlaba mkhuba, ukuthi nganoma yisiphi isikhathi konke kwakuzophela.
Futhi kwenzekani ngemuva kwalokho, mhlawumbe uyazi? Ngangingase ngilahlekelwe yikho konke. Mina, ngaphandle kokuzihlola, ngadala izimo ezingahleleliwe ezingibuyisele emuva ohlelweni lwangaphambili. Kuze kube ngesikhathi ngiqonda ukuthi impumelelo engangiyifezile kwakungelona nje icala, kwakuyisibuko sokuhambisana kwengqondo entsha engangiyakhile. Futhi ukuze ngikugcine, kwakuzobaluleka ukuzibona ngendlela ehlukile. Mhlawumbe uhlangabezana nesimo esifanayo. Uzinikela ngamandla amakhulu, kodwa uyabona ukuthi awenzi intuthuko. Uheha amathuba anenzuzo, kodwa uhlale uthola indlela yokuzilimaza ekugcineni. Lokhu akuyona inhlanhla embi, ukuzibona kwakho okufuna ukuhambisana. Ingqondo enganakile ithembekile izokubuyisela njalo ezingeni ekholelwa ukuthi elakho. Text uithe most significant work isn't what you do externally, but what you cultivate within. Shintsha indlela ozibona ngayo, futhi umhlaba okuzungezile uzoqala ukusabela kule mvamisa entsha. Ngiphakamisa okuthile okulula, njalo ekuseni, lapho uvuka, bheka esibukweni bese umemezela ngesihloko ukuthi ukhetha ukuba ngubani. Akukhona lokho obukade uyikho, noma lokho abanye abathi uyikho, kodwa umuntu osunqume ukuba nguye. Memezela, ngifanelekile ingcebo enkulu. Nginemikhuba. Nginehlandla. Ekuqaleni, kungase kuzwakale kungelona iqiniso, mhlawumbe ingqondo yakho izongabaza. Kodwa-ke, qhubeka. Ukuphindaphinda ululimi lwengqondo enganakile. Uma umuntu ekuzamukela lokhu nsuku zonke, uzokwemukela njengeqiniso, bese izimo zempilo yakhe zizihlela kabusha ngale nkolelo entsha. Ngibonile abantu bekwenza lokhu futhi baguqule impilo yabo ngokuphelele. Ngikhumbula indoda eyayihambele omunye wemicimbi yami, idumele ngokuphelele. Yayingenaso isisebenzi, inesikweletu futhi umshado wayo wawuphela. Ngayitshela, ngaphambi kokuba uguqule okungaphandle, guqula umbono owuphethe ngawe. Yaqala umkhuba wansuku zonke wokuzakhela kabusha isithombe sayo. Ngemuva kwezinyanga ezintathu, yathola umsebenzi ongcono kunoyayo wangaphambili. Ngemuva kwezinyanga eziyisithupha, yaqala ibhizinisi layo. Ngemuva konyaka owodwa, yabuya esiteji izoxoxa ngohambo lwayo yathi, umhlaba awuzange ushintshe, yimina engashintsha. Futhi ngesikhathi ngishintsha, umhlaba walandela. Isayensi yamaseli obuchopho ikuchaza lokhu ngokucacile. Ubuchopho bomuntu bulangazelela ukuvumelana phakathi kwenkolelo nokuziphatha. Lapho inkolelo ishintsha, ukuziphatha kuyazivumelanisa. Futhi lapho ukuziphatha kuguquka, imiphumela iyashintsha ngokusobala. Akukho umlingo kunokuvumelana. Impilo yakho yangaphandle iyisibuko seqiniso lakho langaphakathi. Uma ufisa isithombe esihlukile, akusizi ukukhafula ingilazi, udinga ukushintsha isibuko. Umqondo ngamunye owuhlakulelayo umelela umgodi oqopha ikusasa lakho. Futhi engifuna ukuba ukuzamukele ngaphakathi ukuthi alukho ikusasa elichazwe ngaphambilini. Kunokudlidlizela kuphela okhetha ukugcina. Ngohambo ngalunye, ngokuqagela ngakunye, uyazakhela ube yisidalo. Ngakho, ubani onquma ukuba nguye kusukela namuhla? Ngoba, ngokushintsha indlela ozibona ngayo, ushintsha indlela umhlaba wonke okubona ngayo. Futhi kulokhu lapho impilo iqala khona ushintsho lwayo lwangempela. Kunobuthakathaka obufihlekile obubulala izifiso zezigidi zabantu, bakholelwa ukuthi badinga ukuqonda yonke into ngaphambi kokwenza isenzo. Bahlezi bemile bezama ukuqaqulula kanjani esikhundleni sokuzinikela kungani. Ngaqonda ukuthi isihluthulelo sokwakha impilo eyingqophamlando asikho ekuqondeni zonke izinyathelo, kodwa kunalokho ekuthatheni isinyathelo sokuqala, ngisho nangaphandle kokubona indlela ephelele. Ngokucacisa kahle ukuthi yini oyifisayo nokuqhubekela phambili kuleyo ndlela ngenkolelo nokukhuthazela, impilo ngokwayo iyathatha umsebenzi wokudalula ukuxhumana okwakungabonakali ngaphambili. Kodwa-ke, okuphambene nakho kuyiqiniso, ngokulinda ukuze kube nesiqiniseko ukuze uthathe isinyathelo sokuqala, ithuba liyanyamalala. Ngakuzwa lokhu ngokwami. Ngesikhathi ngiqala ibhizinisi lami lokuqala lokuhlanza, ngangingazi lutho ngezinqubo zokulawula inhlangano.
Ngangingakayazi indlela yokuthengisa, ngangingazi ukuthi ngizobaqasha kanjani abantu, futhi ngangihluleka nokunquma inani lenkonzo yami. Izinsiza zami kuphela kwakuyibhakede, umshini wokukhafula phansi owawulungisiwe, kanye nenkolelo ukuthi ngizokwazi ukufeza impumelelo. Abantu ababengizungezile bathi ngiyahlanya ngokushiya umnyango wezomlilo, isikhundla esiphephile, ukuze ngihlanzise izindawo zezentengiselwano. Futhi mhlawumbe babeqinisile. Nokho, ngazithathela ukuthi inkolelo ihlale ingacabangi ngokweqile emehlweni okucabanga okuhlelekile. Futhi kwakuyilesi siqiniseko esangishukumisela ukuba ngivuke nsuku zonke ngehora lesihlanu ekuseni futhi ngiye endlini ngendlu nginikeza izixazululo zami. Ngesikhathi esingaphansi kwezinyanga eziyi12, ngangihola amadola ayizinkulungwane eziyikhulu, ngingakaze ngifunde ukuphatha. Angizange ngilinde umhlahlandlela, ngazakhela owami. Abantu abaningi balangazelela ushintsho empilweni yabo, kodwa abakwazi ukubekezelela ukungazethembi kokungaqiniseki. Bathatha bathi, lapho nginazo izinsiza zemali, ngizoqala ibhizinisi lami. Lapho nginesikhathi, ngizonakekela impilo yami. Lapho zonke izimo zilungile, ngizozishintsha. Nokho, umhlaba awusabeli ezimeni ezingenaphutha, usabela esenzweni. Ukunyakaza okukhiqiza amandla, futhi amandla abangela imiphumela. Cabanga ngebhayisikili, ligcina ibhalansi kuphela ngenkathi lihamba. Okufanayo kusebenza empilweni yakho. Ukunganyakazi kuyinkomba yokungabaza, futhi ukungabaza kuphambene nenkolelo. Ngikhumbula owesifazane owangisondela komunye wemihlangano. Wayenamakhono, enokuqonda okuhle, kodwa wayeboshelwe emsebenzini awuzondayo isikhathi esiyiminyaka eyi10. Ngambuza, kungani ungasilishiyi lesi sikhundla bese uqala okwakho? Waphendula, ngoba angazi noma kuzophumelela yini. Ngamgqolozela emehlweni ngathi, awusoze wakuthola ngaphandle kokuba uqale. Ezinyangeni ezimbalwa kamuva, wangibhalela ekhuluma ukuthi wayesule emsebenzini, waqala ibhizinisi elincane lamakhekhe, nokuthi okokuqala ngqa eminyakeni wayezizwa egcwele injabulo. Nakuba wayengakaholi imali efanayo nangaphambili, wangitshela into engasoze ngayikhohlwa, ngashintsha ukuzinza ngesikhathi sokuzimela, futhi ngaqonda ukuthi ukuzimela yiyona mvuzo yangempela yobuntu. Ezifundweni ezisezingeni eliphezulu, lesi simo sibizwa ngokuthi umthelela wokulindela okakhayo. Ucwaningo oluvela eNyuvesi yaseHarvard lukhombisa ukuthi lapho ingqondo icabanga ngamathuba athile, empeleni iqala ukuhlela kabusha izindlela zamaseli obuchopho ukuze ikhombe izindlela ezigcwalisa lowo mbono. Ngenxa yalesi sizathu, ukucaca nokuqina kwenhloso kunamandla amakhulu kangaka. Ngokucabanga ngokuqinile, uhlelo olungaphansi kwengqondo luyasebenza, luhlola idatha, abantu, namathuba ahambisana nokuthanda kwakho. Kunjengokungathi umhlaba uqala ukubambisana nawe, nokho, kuphela ngemuva kokuthi wenze isinyathelo sokuqala. Ngokuphambene nalokho, lapho uhlala ungenzi lutho ulindele ukuzizwa ulungile, amandla akho okuphila ayakhubazeka. Ukungabaza kuguquka kube ukwesaba, ukwesaba kuguquka kube ukuhlehlisa izinto, futhi ukuhlehlisa izinto kuguquka kube uchungechunge lokuzilimaza ngokwakho. Zingaki izikhathi ozithembise ngazo ukuthi uzoqala ngomsombuluko, ngenyanga ezayo, noma ekuqaleni konyaka? Futhi zingaki kulezo zikhathi ezagcwaliseka ngempela? Isikhathi akusona isithiyo, ukungabaza yikho. Futhi ukungabaza kuyinkomba yokuthi uzama ukuphila ngombono wakho kusasa esikhundleni sezisekelo zakho manje. Isici esiyinhloko esishintshayo ukuzinikela. Lapho uzinikela ngempela enhlosweni, akukho ndawo kuthiwani uma ngihluleka, kodwa kunalokho, ngizokwenza kanjani ukuba kuphumelele. Lokhu kushintsha kwesimo sengqondo kuguqula ngokuphelele imvamisa yakho. Umhlaba awusabeli emizamweni efudumele, usabela ekuqineni. Kufana nokukhanyisa umentshisi, noma umlilo uyavela, noma awukho. Nginomkhuba wokusho ukuthi, lapho uthatha isinyathelo esisodwa ngasenhlosweni yakho, inhloso ihamba izinyathelo eziyi10 ngakuwe. Nokho, kudinga isibindi ukuyishiya indawo yokunganyakazi futhi ungene kuleyo yokukholwa. Akudingekile ukuba ubone izitebhisi eziphelele, kuphela isinyathelo sokuqala.
Ngoba ngokuqhubeka ngakunye esilandelayo siyavela. Ukungabaza kuyabuza, kuthiwani uma kungaphumeleli, inkolelo iyabuza, kuthiwani uma kuphumelela. Futhi phakathi kwale mibuzo emibili kuhlala amandla aphelele okuphila kwakho okuguquka. Uma ufuna ukukuhlola lokhu, ngikunika umsebenzi olula. Khetha ingxenye eyodwa yempilo yakho, izinsiza zemali, indlela yomsebenzi, inhlalakahle, noma ubuhlobo obungokomzwelo, futhi ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, qhubeka njengokungathi umphumela oyifisayo usuqinisekisiwe. Khuluma, cabanga, futhi ulandele indlela yokuziphatha komuntu osevele ukufezile lokho. Qaphela ukuthi yini eshintshayo phakathi kwakho nakuzungezile. Umhlaba awusabeli emazwini nje, usabela ekuvumelaneni phakathi kwalokho okuhlangenwe nakho, okucabangayo, nokukwenzayo. Ukwenza kuyisisekelo sokuzinikela. Ngokwenza, ngisho noma kungenalo ukuqiniseka, ukhipha inkomba ecacile yenkolelo yakho. Futhi le nkolelo iyisici esisusa izintaba, esivula izindlela, esiheha abantu nezimo ongazange ucabange ukuthi ungahlangana nazo. Ngakubonela lokhu ohambweni lwami nasebuhlotsheni bezinkulungwane zabantu kukho konke ukuphila kwami. Okwehlukanisa abanqobayo kulabo abazinikelayo akukona ebuhlakani noma emathubeni atholiwe, kodwa kunalokho ekuqineni kokuzimisela ukuqhubeka, ngisho noma indlela ibonakala imnyama. Ngakho, uma okwamanje uzithola uphakathi kobumnyama, khumbula, ukucaca akuvezi ngaphambi kwesinyathelo sokuqala. Isenzo esikhanyisa indlela. Futhi ngokuqhubeka ngakunye okwenziwe, usondela empilweni obuklanyelwe yona. Impilo ayilindi isikhathi esifanele, ivezwa kulabo abanesibindi sokwenza. Kunesici esidabukisayo ngempela ekuboneni umuntu ezuza impumelelo kuphela ukuze ayilahle ngokushesha ngemuva kwalokho. Isimo esinjalo siyaphinda-phinda ngokuqhubekayo. Abantu banqwabelanisa ingcebo enkulu, bafinyelele udumo, bafinyelele phezulu, futhi eminyakeni embalwa, konke kuyaphela. Akukhona ngeshwa elibi noma ukungabi namakhono. Kungumqondo ozama ukubuyela esimweni sawo sokuzinza, izinga lengcebo eliwuthatha njengelibafanele. Iqiniso langaphandle liyohlala lihambisana nombono wangaphakathi. Uma ukushoda, ukwesaba, kanye necala kubusa phakathi kwakho, kungakhathaliseki ubungako bemali engenayo, ingqondo yakho engaphansi izothola indlela yokuyichitha. Ngiyakukhumbula ngokucacile okokuqala ngibona lokhu kwenzeka ngendlela emangalisayo. Umngane wami osondelene naye, enekhono eliyisimangaliso, waqala ukuthola izimali ezifinyelela kumadola ayizigidi zezigidi ngonyaka. Wayenamakhono okukhuluma phambi kwabantu anamandla, enobukhona obuhle, umholi weqiniso wabantu. Kodwa-ke, ngaphakathi kwakhe, wayenombono ofihlekile, angikufanele lokhu okungaka. Indlela akhula ngayo yayimenza ajwayele imibono yokuthi imali iyakhohlisa, ukuthi abacebile bazicabangela bona kuphela, nokuthi ukuthobeka kubonakala ngobulula. Ekuqaleni wayecabanga ukuthi angayiziba leyo mibono. Nokho, ingqondo engaphansi ayikwazi ukunganakwa, iyaziveza. Futhi lapho ezuza impumelelo, waqala ukuzibhubhisa indlela yakhe. Wachitha imali ngokushesha. Waqala amabhizinisi angabazekayo, futhi wenza izinqumo ezingacabangwanga kahle. Esikhathini esingaphansi kweminyaka emihlanu, yonke ingcebo yakhe yanyamalala. Akungesikhathi sokushoda kwamathuba, kodwa kungenxa yokuthi ukuchuma kwakhe kwadlula indlela ayeyizwa ngayo yena uqobo. Wake waphawula yini ukuthi abanye abantu babonakala bebuyela phansi njalo, noma ngabe sebekude kangakanani? Abawine ilotho abachitha konke abakuzuzile, osomabhizinisi abanamakhono abawa ngemuva kwesikhathi sokuchuma, abaculi abazilimazela bona indlela yabo. Kuyisimo esivamile lesi. Umhlaba wangaphandle uyachuma, kodwa umhlaba wangaphakathi uhlala usezingeni elincane. Futhi ingqondo engaphansi kwengqondo, esebenza njengentambo yokudonsa engabonakali, iyabaphindisela ezingeni abalibheka njengeliphephile. uMickey Tyson uyisibonelo esicacile. Wazuza imali engaphezu kwama300 ezigidi zamarandi phakathi nohambo lwakhe lobuchwepheshe, kodwa wayilahla yonke. Amandla omzimba ayewabonisa ezindandeni awazange ahambisane nezingxabano zangaphakathi ayengakwazi ukuzilawula.
Ingcebo yamane yandisa lokho okwakukhona kakade kubuntu bakhe, ukungaboni ngaso linye, ukuhlupheka, izinkolelo ezibambezelayo. Ingcebo ayibaguquli abantu, imane iveze isimo sabo sangempela. Uma ukwesaba kukhona ngaphakathi kuwe, imali izokugcizelela. Uma ububele bugqamile, izokwenza bukhule. Indlela imali esebenza ngayo ayihlangani nokubandlulula, inika amandla isimo somzwelo osivezayo. Futhi ngenxa yalesi sizathu ukutshala imali ekuthuthukisweni kwengqondo kubaluleke kakhulu kunanoma yiluphi uhlelo lokusebenza. Ngaphandle kwengqondo ehlelekile, ingcebo iba umthwalo. Kodwa-ke, kukhona umbono ophambene. Abantu abakhe ingcebo yabo kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle abayilahli kalula. Bayakuqonda ukuthi ingcebo imane iyisibuko sokufaneleka abakuhlinzekayo nezinga lokuqonda abalikhulisayo. U-Oprah Winfrey uyisibonelo salokhu. Eqhamuka esimweni sobumpofu obukhulu, wabhekana nokuxhashazwa, ukubandlululwa, nokwenqatshwa. Zonke izimpawu zazikhomba empilweni yokuntuleka. Noma kunjalo, wakhetha isinqumo, ukungavumeli ubunzima buqondise ukuthi ungubani. Waqala inqubo yokondla ingqondo yakhe ngemiqondo yokuphelela, injongo, namandla. Futhi noma isimo sangaphandle sasingesihle, waziqinisekisa ngokuhle. Njengamanje, ungomunye wabesifazane abanamandla nabacebile kakhulu emhlabeni jikelele. Futhi okumangaza kakhulu ukuthi umbuso wakhe awusakhelwe kuphela ezinsizeni zezezimali, kodwa encazelweni nasekucaceni. Okuhlukanisa abantu abanjengo-Oprah nalabo abalahlekelwa yikho konke isisekelo sabo sangaphakathi. Isihlahla simelana neziphepho ezinamandla ngenxa yezimpande zaso ezimile kahle. Umgomo ofanayo usebenza ekunqobeni. Uma izisekelo zakho zintekenteke, isiphepho sokuqala sizokwenza uwe. Futhi lezi zisekelo zibizwa ngokuthi isiqiniseko, ukuzethemba, nobuntu bangempela. Imali ingamahlamvu esihlahla, abonakalayo, akhazimulayo, kodwa yikho okungabonakali okukuqinisayo. Ngakuzwa lokhu empilweni yami. Ngokuqala ukuqoqa izinsiza zezimali ezinkulu, ngaphawula okungajwayelekile, ngazizwa ngingakhululekile. Kwakunjengokungathi ingxenye yokuqaphela kwami yaqinisekisa ukuthi kwakukuningi kakhulu. Ngaqala ukwenza ngokungaziboni, ngifuna ukubuyela kulokho okwakungijwayele. Ngiqaphele ukuthi ngangizofa ngilahlekelwe yikho konke engangikwakhile. Futhi kwakungaleso sikhathi lapho ngakuqonda khona isifundo esiyisisekelo, impumelelo idinga ukuthi uzibone njengomuntu okwazi ukuyigcina. Kwadingeka ngihlale phansi nami, ngibhekane nesithombe sami, futhi ngishintshe indlela yami yokucabanga. Ngabhala izimemezelo ezilula futhi ngaziphinda nsuku zonke, ngifanele ukuqhubeka. Ngingumgudu wokuchuma. Ngifanele isiqongo sempilo. Kancane kancane, ingqondo yami yaqala ukwamukela lesi simo esisha. Futhi ngalokho kwamukela, isimo sami sezomnotho saqinisa. Isayensi yezenzo zesimiso sezinzwa, neurological skins, ikubiza lokhu ngokuthi ukulingana kwengqondo, psychic equilibrium. Yinqubo lapho ingqondo ifuna khona ukuvumelanisa izinkolelo nomhlaba wangempela. Lapho isimo sangaphandle sidlula umkhawulo wangaphakathi owubona njengojwayelekile, ingqondo engaphansi kwengqondo ikhiqiza izindlela zokuziphatha ezihlose ukubuyisela ukulingana. Ngalesi sizathu, ukushintsha impilo ngaphandle kokuguqula izinkolelo akusizi. Ingqondo izoqedela lokho engakuboni njengokufezeka. Mhlawumbe manje sekucacile ukuthi kungani abantu abaningi bezabalaza ngaphandle kokuqhubeka ngempela. Bashintsha imisebenzi yabo, izindawo zokuhlala, ubudlelwano, kodwa bahlala beboshelwe emiphumeleni efanayo. Lokhu kwenzeka ngoba indlela yokucabanga iyafana. Iqiniso liwukuthi ukunqoba akusona isigameko esisodwa, kodwa kunalokho isimo sengqondo. Kubalulekile ukuthi uqale ube umuntu okwazi ukuzwa leyo mpilo. Kungaleso sikhathi kuphela lapho indalo ihlinzeka ngesimo esifanele. Ngakho-ke, hlola ngobuqotho ingaphakathi lakho. Ingabe kukhona ingxenye yakho ebonisa ukungakhululeki lapho kucatshangwa ngokuchuma? Noma yikuphi ukuhlebezelwa okukutshela ukuthi awufanele, ukuthi kuyingozi, ukuthi kuzoba khona ukwahlulelwa kwabanye? Lokhu kungumthombo okhalayo ufuna ukulashwa.
Uma nje kuqhubeka, konke ukunqoba kuzoba okwesikhashana. Kodwa-ke, ngokuvumelanisa ingqondo yakho nokuqonda kokuchuma, impumelelo izoyeka ukuba umthwalo futhi izoguquka ibe ukubonakaliswa nje okungokwemvelo kubuntu bakho. Ingcebo yangempela ayihlali ekuqoqweni kwezinto ezibonakalayo, kodwa emzweni wokuthula ngalokho umuntu anakho, nasekukwamukeleni lokho okusazofika. Ngoba lapho umhlaba wakho wangaphakathi uchuma, nowangaphandle uyavuleka ngokungenakugwenywa. Futhi uma lokhu sekufezekile, akukho noyedwa ongakususa lokho okungokwakho ngelungelo. Kukhona umugqa omncane phakathi kokugcina ukwethembeka ezinkolelweni zakho nokuhlala uboshelwe kumagagasi okucabanga angasasebenzisi kuwe. Iningi lesintu liphila ngaphansi kwezijoka zezinkolelo ezingezona ezabo, imiqondo efundwe kubazali, ezikhungweni zemfundo, ezimfundisweni zenkolo, nasebudlelwaneni bomphakathi. Okuthakazelisa kakhulu ukuthi bayazivikela sengathi ziyimigomo engaphikiswe. Imali ayilethi injabulo. Ukusebenza kanzima okungapheli iyona ndlela kuphela. Abanye abantu bazalwa benenhlanhla, abanye abanayo. Izimemezelo ezinjalo, eziphindaphindwe iminyaka eminingi, ziguquka zibe izithiyo ezingabonakali ezivimbela ikhono lomuntu lokukhuphuka. Nami ngaphila ngale ndlela engqondweni yami ingxenye enkulu yobusha bami. Ngangikholwa ukuthi ukuphila kwakuwumthwalo, ukuthi impumelelo kwakuyilungelo labambalwa, nokuthi indima yami yayilinganiselwe ekuziphiliseni nje. Engangikushaya indiva ukuthi le miqondo kwakungeyona eyami, kwakuyizinto ezatholwa njengefa ngokomzwelo esimweni esasiyemukela nokubambezeleka. Ingqondo yomuntu iyaguquguquka. Kusukela lapho sizalwa, simunca konke okusizungezile ngokungakhethi. Kuze kube iminyaka eyisikhombisa ubudala, ubuchopho busebenza kakhulu kuma-frequency ethetha, afana nalawa asetshenziswa ezimeni zokuxaka ingqondo, hypnotic states. Lokhu kusho ukuthi, kulesi sigaba, asikubuza lutho, simane samukele. Uma umuntu ethi, awuhlelekile, uyavilapha, awunalo ikhono lalokhu, ingqondo engaphansi kwengqondo irekhoda lezo zimemezelo njengeqiniso. Futhi lezi zimemezelo ezifushane zibumba isithombe sethu sobunyeyo amashumi amaningi eminyaka. Ngemuva kwalokho, lapho sizama ukushintsha indlela yethu, kuba sengathi ithonya elingabonakali liyasiphoqa ukuba sihlehle. Unquma ukuqala ibhizinisi, kodwa izwi elishunyekwe ngaphakathi limemezela, lokho kuyingozi kakhulu. Ufisa ukuchuma, kodwa izwi lihlebeza, lokho akukhona okwakho. Akukhona ukuntuleka kokuzimisela, kuyindaba yokubekwa esimweni. Ngikhumbula umuntu engahlangana naye kwenye yezifundo zami. Wayeneminyaka engama-45 ubudala, uchwepheshe onekhono, kodwa edumazekile ngokuphelele. Ubike ukuthi njalo lapho izimo ziqala ukuba zinhle, kwakukhona okwehlulekayo. Ngambuza ukuthi uyise wayesiza kanjani ngendaba yezimali. Waphendula, ubaba wami wayegomela ngokuthi ingcebo ingumthombo wazo zonke izinhlupheko. Ngabe sengibuza, futhi uzizwa kanjani uma imali yakho yenyuka? Wacabanga isikhashana waphendula, nginomuzwa wokuba necala. Lapho-ke kwakukhona incazelo. Ngaphansi kwengqondo yakhe, wazilimaza ukuze angamele lokho uyise ayengakuvumi. Futhi ngesikhathi eqaphela lokhu, waqala uhambo lokuguqula ingqondo. Esikhathini esingangezinyanga eziyisithupha, imali yakhe yaphinda kabili. Akungoba wathola ulwazi olusha, kodwa ngoba, ekugcineni, wayeka ukulwa naye uqobo. Isayensi ikuchaza lokhu kusebenza ngokucacile. Ubuchopho bwakha izindlela zemizwa, neuronal pathways, ngayo yonke inkolelo ephindaphindwayo. Uma umuntu eqhubeka ephinda umqondo, yilapho uqina khona. Cabanga ngohambo oludabula ithafa elikhulu lezimila eziminyene, uma uphinda indlela efanayo nsuku zonke, kuzovuleka indlela ngokushesha. Okufanayo kwenzeka ngemibono yethu. Izinkolelo ezisunguliwe ziyizindlela ezishaywe kakhulu engqondweni, futhi ukuziguqula kudinga ukuqonda nokubekezela. Ingxenye ekhuthazayo ukuthi ubuchopho buyakwazi ukuzivumelanisa, buyashintsha. Inqubo yokushintsha iqala ngesikhathi unquma ukuphonsela inselelo lokho okukholelwayo.
Zibuze manje, ubani ongikhuthaze izimiso engiphila ngazo mayelana nezimali, uthando, impumelelo, nokuzifaneleka? Ingabe lowo muntu wanelisekile? Ingabe uphila impilo engiyifunayo? Uma impendulo ingeyona, kungani ubambelela ezinkolelweni ezingezona ezakho? Kungumkhuba olula kodwa onamandla amakhulu. Ngoba yonke inkolelo oyiphonselayo inselelo yisitini esikhishwe odongeni olukwahlukanisayo ekwandiseni kwakho kwangempela. Nami kwadingeka ngibhidlize lezi zithiyo zangaphakathi. Ngikhumbula ngobusuku obubodwa, ngingedwa, ngicabanga ngakho konke engangikuzuzile kodwa ngisazibona ngibambekile. Nganginazo izinsiza zezimali, nginazo izinkampani, kodwa kwahlala kukhona isikhala. Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi, ngezinga elithile, ngangisafuna ukuqinisekiswa, ngangifuna ukufakazela kubo bonke ukuthi nganganele. Lokhu kuqonda kwangenza ngakhala. Ngoba ngakuqonda ukuthi ngangiphila ngaphansi kwendaba yengane, ingane eyake yatshelwa ukuthi ayihlakaniphile ngokwanele. Futhi ngaleso sikhathi esiqondile, ngakhetha ukuzikhulula. Ngakubhala phansi, ngiyazithethelela ngokukholwa ukuthi ngangidinga ukuzuza lokho okwakungokwami ngelungelo. Lesi senzo esilula sakha isikhala sangaphakathi. Futhi ngemuva kwalokho, izinto zaqala ukwenzeka kalula. Ukushintsha inkolelo akukona nje ukushintshanisa isitatimende esisodwa ngesinye. Kumayelana nokushintsha umuzwa ohambisana nayo. Ungasho ukuthi nginokuchuma izinkulungwane zezikhathi, kodwa uma ngaphakathi ujikeleze ukwesaba noma ukuzisola, lowo mhlabuhlabu wamandla uhlala uboshelwe ekusweleni. Yingakho ukwenza kwakho kumele kube ngokomzwelo. Uma uqinisekisa inkolelo entsha, yifake ngokuphelele ebukhoneni bakho. Bona ngamehlo engqondo, lalela, futhi hlala ngengqondo kulokho okufisayo ukuba kubonakale. Lolu ulimi ingqondo yakho engaphakathi eluqondayo, imizwa nokubambelela. Cabanga izikhathi eziningi uzilwisa ngokukholwa ukuthi awufanele. Mangaki amathuba alahleka ngenxa yokuthi uhlelo lwakho lokucabanga oludala lwathi, lokhu akukona okwakho. Manje, cabanga ukuthi kuzokwenzekani uma, isikhathi esingangezinsuku ezingama-30, ushintsha yonke imicabango yokungaqiniseki ngesimemezelo samandla. Ungasho nje ngomlomo, kodwa ukuzwe ngempela. Cabanga uma noma nini kuvela ukwesaba, umemezele, lesi kumane kuyinkumbulo yakudala. Ngikhetha okusha. Phakathi kwezinsuku ezingama-30, ingqondo yakho ingaqala ukubona lo mgwaqo omusha njengendlela yakho yemvelo. Ngibone abantu bephuma bephenduke ngempela ngokusebenzisa le ndlela. Owesifazane oyedwa, owayezimisele ezifundweni zami, wayephila impilo ekholwa ukuthi akanalo inani elanele ngoba wakhula ngenkolelo yokuthi imali engenayo yowesifazane akufanele idlule eyendoda. Iminyaka eminingi, wayezilimaza ngokungazi wonke amathuba okuqhubeka. Kwaze kwafika lapho eqala khona ukushintsha izinkolelo zakhe. Namuhla, ungumnikazi wenkampani enkulu ebiza amadola ayizigidi eziningi futhi usiza abanye abesifazane ukuba baphindaphinde leyo mpumelelo. Imvelo yangaphandle ayizange ishintshe, okwaguquka kwaba uhlaka lwakhe lwangaphakathi lokucabanga. Yonke inkolelo yakho iqopha lokho okuzwayo. Uma ukholwa ukuthi impilo inzima, izoziveza kanjalo. Uma uqonda ukuthi uthando lulinganiselwe, lokho kuyoba yiqiniso lakho. Uma ubona ukuthi ukuchuma kungokwemvelo, kuzogeza ngokukhululeka. Indalo yonke ayikhethi ozithandayo, imane iphendulela kulowo mhlabuhlabu wakho omkhulu. Futhi lowo mhlabuhlabu uvela emicabangweni oyikhulisa nsuku zonke. Ngakho-ke, phendukela ngaphakathi bese ubuza, eziyobani lezi zinkolelo engiziphathayo? Ziyangisiza yini? Ziyangiqinisa yini? Uma impendulo inguyebo, veza ukubonga, zihlukanise, bese uzishintshe. Ingqondo ifana nengadi, uma ungatshali lokho okufisayo, izitshalo ezingafuneki ziyanda ngokuzenzakalelayo. Hlakulela imicabango emisha ngenhloso, uyinike amandla ngemizwa, futhi uyivikele ngesimo sengqondo. Futhi, ngokuhamba kwesikhathi, inhlabathi yokuqaphela kwakho izoqhakaza ibe impilo ehluke ngokuphelele, hayi ngenxa yoshintsho lomhlaba wonke, kodwa ngoba ekugcineni unqume ukuzicabangela wena.
Iminyaka eminingi nganginombono wokuthi ukushintsha impilo yami kwakusho ukushintsha izimo zami. Ngangicabanga ukuthi ngidinga umsebenzi omusha, indawo entsha, nokuxhumana okusha. Kodwa ngahlangana nesambulo esashintsha ngokuphelele umbono wami. Akukho shintsho lwangaphandle olwenzekayo ngenkathi iqiniso langaphakathi lingashintshi. Imvelo yangaphandle imane iyisibuko esithembekile sendawo yakho yangaphakathi. Ayikukhombisi lokho okufisayo, kodwa lokho ozibonakalisa ukuba yikho. Yingakho abantu abaningi beshintsha indawo yabo, ozakwethu, izindlela zabo zomsebenzi, kodwa baqhubeka bephindaphinda imiphumela efanayo. Ngoba baphethe nabo iphethini efanayo yemicabango, imizwa, nezinkolelo. Kufana nokushintsha isibuko ngethemba lokubona isithombe esihlukile. Isayensi ye-physics yanamuhla nomkhakha wezokusebenza kwengqondo sekuvele bakuqinisekisile lokhu. Ubuchopho bomuntu abuhlukanisi phakathi kwalokho okucatshangwa ngengqondo nalokho okwenzeka ngokoqobo. Uma ucabanga okuthile ngamandla emizwa afanele, umzimba uphendula sengathi kuyinto ephathekayo. Ukhipha amahormone afanayo, kuvuselele ukuxhumana kwezinzwa okufanayo, futhi kukhiqize izimpawu zemizwa ezifanayo. Yingakho okuhlangenwe nakho kwakho kungakhelwa yizigameko, kodwa yindlela ochaza ngayo okwenzekayo. Futhi lokho kuhumusha kuvela ezingeni lokusebenza kwengqondo yakho, umhlabuhlabu owugcinayo nsuku zonke. Uma umuntu eqhubeka njalo esesimweni sokukhathazeka, ingqondo ithatha indlela yokuzivikela. Iqala ukuhumusha iqiniso ngokwesaba. Konke kubonakala kunzima, kuyingozi, kuyesabisa. Amathuba angase abe seduze, kodwa ukuqaphela akukuboni ngisho ngenxa yokuthi kujwayezwe ukukhomba izinsongo, hayi amathuba. Lokhu akukona ukuqagela kwengqondo, udaba lwezinto eziphilayo. Uhlelo lokuvuselela ireticular, ingxenye yobuchopho, lunquma ukuthi yini efika ekuqapheleni kwakho ngokusekelwe entweni ogxile kuyo. Uma ukunaka kwakho kuwela ebunzimeni, ubona izithiyo eziningi. Uma ukunaka kwakho kuphendukela ezindleleni ezahlukene, uqala ukubona izindlela lapho ngaphambilini wawubona khona izingqinamba kuphela. Ngakuhlangabezana nakho lokhu. Kwaba khona isikhathi lapho ngangilokhu ngikhala ngokungabi nazinsiza zemali. Ngangihlela umhlaba ukuba ungalungile, ukuthi abantu abanenhlahla babenenhlanhla, ukuthi ngangisebenza kanzima futhi ngithola okuncane esikhundleni salokho. Kodwa engangikushaya indiva kwakuwukuthi konke ukukhononda kwakumelela imbewu etshalwe ekusweleni. Ngangivuka ngikhathazekile, ngilala ngesaba, futhi ngilangazelela ukuchuma ukuze kuqhakaze kulowo mhlaba. Ngesikhathi esisodwa, umeluleki wangishiyela amazwi ashintsha ngokuphelele umbono wami wokucabanga. Wathi, "Bob, uzama ukuvuna izithelo esivandeni lapho uhlakulela khona ameva." Lokho kwangithinta kakhulu. Ngaqonda ukuthi ubukhona bami kumane kuwusibuko salokho engangikukhulisa engqondweni yami. Ngakhetha ukuphinda ngagxilisa ukunaka kwami. Nganqala umkhuba wokubonga ngakho konke engangivele nginakho, noma ngabe kwakungamanani amancane. Ngayeka ukukhuluma ngezindaba ezimayelana nezikweletu futhi ngaqala ukukhuluma ngamathuba. Futhi into yaqala ukushintsha. Ekuqaleni lezi kwakungezona izigameko ezinkulu, kwakuyizigameko ezincane zokuhambisana kwezinto, ithuba elisha lebhizinisi, ingxoxo engalindelekile, ukufiphala kokuphefumulelwa eshaweni. Futhi lapho, ngemuva kwesikhathi, ngibhekisisa, ngabona ukuthi okuhlangenwe nakho kwami kwase kushintshe ngokuphelele. Kodwa akukho shintsho olwenzekile endaweni yami yangaphandle. Ukuguqulwa kwakusemva kwemvamisa engangiyikhipha. Futhi yilokhu abantu abaningi abangakuqondi, ubukhona abuphenduli ezifisweni zakho, buphendula kulokho ovumelana naye. Ukulangazelela ukuba nengcebo ngenkathi ukhipha ukwesaba kufana nokuzama ukumisa iziteshi zomsakazo ezimbili ezihlukene ngesikhathi esisodwa, umsindo uba ongahleleki. Indalo yonke ingaguquki. Idinga ukuthi nawe ungaguquki. Uzodonsa kuphela lokho okuhambisana nomuzwa wakho omkhulu. Ngakho-ke, umsebenzi wangempela akukona ukufisa okuningi, kodwa kunalokho ukuguquka ube ngaphezu kwalokho. Uma ushintsha umhlabuhlabu wakho, umhlaba wonke uzakhele kabusha ukuze ubonise lelo qiniso.
Ngibone lokhu kwenzeka kubantu abavela ezifundeni ezahlukene emhlabeni jikelele. Indoda eyodwa eyayinesikweletu yaqala ukubhala phansi nsuku zonke, ngiyayijabulela inkululeko yezezimali. Ekuqaleni ayizange ikukholwe, kodwa yaqhubeka ikuphinda. Ngemuva kwezinyanga eziyisithupha, yathola isikhundla esingcono somsebenzi. Ngemuva kwezinyanga eziyishumi-12, yasungula inkampani yayo. Imali ayizange ivele ngomlingo, yavela ngoba umuntu eyaba nguye wayenamandla okuyidonsa. Ngokuphambene, ngabona okuphambene. Abantu abazifinyelele izifiso zabo kodwa bahlala bejwayelwe ukwesaba ukulahlekelwa. Bakhipha ukuswela, futhi indalo yonke yaphendula ngomhlabuhlabu ofanayo. Ngikhumbula usomabhizinisi engahlangana naye emhlanganweni. Wayethengise inkampani yakhe ngamanani ayefinyelela $1 ayizigidi eziningi, kodwa wayehlala esesimweni sokukhathazeka, sokungabaza, njalo elindele inhlekelele. Ngesinye isikhathi, wangitshela ngasese, "Bob, nginayo yonke into engake ngayilangazelela, kodwa angikwazi ukuthola ukuthula kwengqondo." Futhi ngaphendula, "Kungenxa yokuthi ingqondo yakho iseswele. Ushintshe inani elisebhange lakho, kodwa awushintshanga isakhiwo sakho sangaphakathi." Futhi, ngemuva kwezinyanga ezimbalwa, wachitha ingxenye enkulu yemali yakhe elondoloziwe ezinqumweni ezingacabanganga ezishayelwa ukwesaba. Ingqondo isebenza njengozibuthe. Ayidonsi lokho okulungile noma okufanelekile, idonsa lokho okufana nayo. Uma ufisa ingcebo, kumele uzivumelanise nokuphuma kwengcebo. Uma ufuna uthando, kumele uzivumelanise nokuphuma kobumnene. Akunakwenzeka ukuba ube nokubonga futhi, ngesikhathi esifanayo, umeme ukuswela. Akunakwenzeka ukuhlala ekwesabeni bese ubiza inkululeko. Imizwa iyilimi lendalo yonke, futhi iqonda okuzwayo, hayi okushoyo ngomlomo. Abacwaningi bakubiza lokhu ngokuthi ukuvumelana kwamandla kagesi kazibuthe. Inhliziyo nobuchopho bukhipha izinkambu zamandla ezilinganisekayo, futhi lapho zombili zivumelana, okusho ukuthi, lapho imicabango yakho ihambisana nemizwa yakho, umzimba wonke ufinyelela esimweni sokulingana. Kulesi simo, ukuqonda kuba kucece, amathuba avela ngokuzenzakalelayo, futhi ukuxhumana kwezenzakalo kuba into ejwayelekile. Wake wazwa yini umuzwa wokucabanga ngomuntu, bese ekushayela ucingo ngemuva kwesikhashana? Noma ukufisa okuthile ngamandla bese ubona ukubonakala kwakho ngokushesha ngemuva kwalokho? Lokhu ukuvumelana kwamandla okusebenzayo. Ngakho-ke, zibuze manje, ibiyini imvamisa yamandla akho eyinhloko ezikhathini zakamuva? Ingabe ubukade ugxilisa ukunaka kwakho ekusweleni noma emandleni? Ekugwebeni noma ekuphepheni? Ubukhona abujezisi futhi abuklomelisi, buveza isithombe nje? Futhi isithombe esiqotho kunazo zonke ozosithola esemizweni yakho. Ushintsho lwangempela luqala lapho wamukela umthwalo ogcwele wemvamisa yakho. Ngokuqonda ukuthi awusona isiboshwa sezimo, kodwa umakhi wazo. Kusukela lapho kuya phambili. Akukho okwenzeka ngengozi. Konke kuguquka kube impendulo. Futhi lapho uvumelana kakhulu nalokho okulangazelelayo, yilapho indalo yonke isebenza kakhulu ukuze ikusize. Lena ingqikithi yomthetho wokudonsa, isisekelo sesayensi yengqondo, kanye nomongo walo lonke ushintsho oluhlala njalo, isimo sangaphandle kumane kuwumhlabuhlabu wokungaphakathi. Kufika isikhathi ohambweni lomuntu ngamunye lapho ekugcineni eqaphela ukuthi akusadingeki ajahile izenzakalo, vele azivumelanise nazo. Uma usuqonda lokhu, umzamo uguqulwa ube ukugelezela. Ukungqubuzana kwangaphakathi kuphela, ukukhathazeka kunyamalale, nokuphila kuqale ukugeleza ngobulula obucishe bungachazeki. Lokhu ukukhululeka kweqiniso, ukuphila ngokuhambisana nobuntu bakho bangempela. Okugwema iningi ukufinyelela kulesi sigaba akuyona intuleko yokuhlakanipha, kodwa ukuqhubeka nokubambelela esithombeni sabo sangaphambili. Baqhubeka nokuzama ukwakha ikusasa elisha ngombono omdala. Futhi lokho akunakwenzeka. Ingqondo esivele ikhona yakhiwe ukwesaba, ukuzisola, izililo, nezizathu. Ikukholisa ukuthi ushintsho lunengozi, nokuthi ukunethezeka kunikeza ukuphepha okukhulu. Kodwa-ke, iqiniso liwukuthi induduzo imele ugibe olufihlekile kakhulu empilweni.
Ayibangi buhlungu, kodwa ayikhuthazi. Iyakweseka, kodwa ayikuphilisi. Futhi uma umuntu ehlala kulesi simo, kuqala inkolelo yokuthi ukuba yinto evamile kujwayelekile, ukuthi ukuzwa ukukhathala akunakugwenywa, ukuthi ukwamukela okuncane kunengqondo. Kwakuphila kanjalo nje ngaze ngaqonda ukuthi angizanga emhlabeni nje ukuba ngiphile, ngiza ukudala. Ngikhumbula uhambo olulodwa, kudala ngaphambi kokuba ngibhale incwadi ethi Wawuzalwa Ucebile. Ngazithola ngingedwa ehhovisi elincane ngemuva kwenkulumo. Ngangikhulume nabantu abangamakhulu ambalwa, kodwa ngasekugcineni indawo yayingenalutho. Ngahlala esihlalweni esithambile ngaqala ukucabanga ngakho konke okwakwenzekile, kusukela ezibophweni zezimali nasezinkingeni kuya enqubekelweni engangingakaze ngiyicabange. Futhi ngaqaphela okuthile, lonke uhambo lwami lungahlanganiswa esinqumweni esisodwa. Isinqumo sokucabanga ngokuhlukile. Konke engakuzuza, yonke imiphumela, konke ukuguqulwa, kwavela ngesikhathi ngikhetha ukuguqula okwakucubungulwa engqondweni yami. Ngaqonda ukuthi ukusa ngakunye kunikeza ithuba lokuguqula ikusasa lomuntu. Nokho, iningi labantu liyalidela leli thuba ngokulinda ukuzizwa lilungile. Bafisa ukushintsha ngaphandle kokuphazamiseka, ukuqhubeka ngaphandle kokudela lutho, ukukhula ngaphandle kokuvumela okungasasebenzi ukuba kubune. Futhi lokho akunakwenzeka. Konke ukuguqulwa kufuna ukudela. Umuntu kufanele ahlukane nesimo esidala ukuze avule indlela entsha. Kubalulekile ukuyeka izizathu, ukwesaba okudala, izindaba eziphindaphinda ukuze ziqinisekiswe ukungathathi isinyathelo. Ngoba inqobo nje uma okudlule kunquma izinqumo zakho, ikusasa lizohlala liyimpendulo nje enezikhathi ezihlukene. Ulwazi lwesayensi seluvele lukhombisa ukuthi okungazi lutho kufundeka ngokuphindaphinda okuhambisanayo. Lokhu kusho ukuthi uma uhlose ukusungula indlela entsha yokuphila, kubalulekile ukuphindaphinda nsuku zonke imiqondo nemizwa esekela leyo ndlela. Kungale ndlela ukuthi kwakhiwe ubuntu obusha. Ngenxa yalesi sizathu, ngihlala ngiqinisekisa, ukuchuma akusona isigameko esisodwa, kungumkhuba. Akulona ukugxuma okukhulu, kodwa isinyathelo sansuku zonke esiqondile. Ngokuguqula izenzo zakho zansuku zonke, okukwamukelayo, okucabangayo, okuhlangenayo nakho, okubonisayo, ngokunjalo uguqula umzila wokuphila kwakho. Ngabona abantu abajwayelekile beguqule ngokuphelele impilo yabo ngokusebenzisa nje lo mthetho. Omunye umuntu, umshayeli webhasi, waqala ukungilalela nsuku zonke ngenkathi esebenza. Wangibhalela eminyakeni eminingi kamuva, ethi uhambo lwakhe lwamahora 2 oluya emsebenzini lwaluguqulwe lwaba ikilasi lakhe. Waqala ukuguqula akukhuluma kuye. Washintsha kusukela ku angikwazi kuya ku angikakwazi okwamanje, kodwa ngizophumelela. Lolu shintsho oluncane emagameni lwaguqula konke. Wazinikela ezifundweni, wasungula ibhizinisi elincane, futhi eminyakeni embalwa wayesevele efundisa abanye ngentuthuko yomuntu siqu. Wakhuluma isisho engingakaze ngisikhohlwe, angidinganga inhlanhla, ngidinga ukuphikelela. Ukuphindaphinda kuyithuluzi lokuhlela kabusha. Ngasikhathi ngasinye lapho ukhetha ngenhloso umqondo owakhayo ngokuphambene nowonakalisayo, uqinisa indlela entsha yomgudu wezinzwa. Isayensi yobuchopho ikubiza lokhu ngokuthi i-neural plasticity, ikhono lobuchopho lokuzihlela kabusha ngolwazi. Cabanga pho amandla okondla nsuku zonke imiqondo yokugcwala, ukuqashelwa, isibindi nenhloso. Ngokushesha uguqulwa ngokoqobo ube yisidalwa esihlukile. Futhi umkhathi ohlala ubonisa isimo sakho sangaphakathi, uqala ukuzihlela kabusha ngokuya ngalobu buntu obusha. Nokho, kukhona okungaphakathi ngisho nakakhulu, njengoba uguqula, indawo yakho iyashintsha. Abantu abake bakugxeka baqala ukuhlonipha. Izimo ezazibonakala zingahlelekile ziqala ukucaceka. Okwake kwabonakala kuyisithiyo kuguqulwa kube indlela yokudlula. Ngoba umhlaba awumi ndawonye, ubunjwe ukuvama kwakho. Futhi njengoba uqinisa okwakho, konke okuzungezile kukhula ngokuhlanganyela. Akudingeki uqonde indlela umkhathi ozokwenza ngayo izenzakalo zibe ngokoqobo. Udinga nje ukuhlala uthembekile kulokho ofisa ukukwakha.
Lapho isizathu sakho, ingqikithi yakho, nezindlela zakho zokuziphatha zihambisana, okungenakwenzeka kuba yinto engenakugwenywa. Lena ubukhazikhazi bendlela, awubusi ukuthi nini noma kanjani, kodwa unamandla aphelele phezu kokuba ubani. Futhi ubuwena obuguqulwa bube yibona obubumba konke okuzovela. Ngithanda ukucabanga ukuthi umqondo ngamunye uyimbewu. Uma usakaza ukwesaba, uvuna ukuvinjelwa. Uma utshala isiqiniseko, uvuna ukwanda. Futhi lapho uniselela kakhulu lezi mbewu ngesimo sengqondo nokuqashelwa, kulapho ingadi yokuphila kwakho ichuma kakhulu. Inala akusona isiphetho, iyisimo sokuphila. Nolwazi oluyingqayizivele olulufunayo seluvele lukhona ngaphakathi kuwe. Lulinda nje isikhathi lapho unquma ukuyeka ukuzibona njengomuntu ozama ukufeza, bese uqala ukuzibona njengomuntu oseluvele luveza. Ngakho-ke, ngalomzuzu oqondile, yenza isinqumo. Khetha ukuphakamisa ukuvama kwakho. Khetha ukucabanga ngenhloso. Khetha ukwenza ngomqondo. Ungalindi isimangaliso esikhulu, ngoba isimangaliso sesivele siyenzeka, kungukuqonda kwakho kwamanje. Sonke isinyathelo esincane endleleni efanele sakha ukuqonda. Futhi lapho uhambisana kakhulu, kulapho ukuphila kugeleza kakhulu. Futhi uma kukhona okungaphakathi kuwe okuqonda ukubaluleka kwalokhu kuxhumana, kwabelana ngakho nanoma ubani odinga ukukuzwa namuhla. Mhlawumbe kumela inhlansi elahlekile ukuze kusebenze amandla lowo muntu angakakawazi ukuthi unawo. Ngoba umhlaba udinga abantu abacacile abaningi, izingqondo eziqaphile, izindawo ezingokomzwelo eziningi ezivumelana nothando nenhloso. Futhi uma usufinyelele kulesi sigaba, kungenxa yokuthi uyingxenye yalomnyakazo. Impilo emangalisayo iqala ngoshintsho olulodwa lwansuku zonke, futhi lolo shintsho nguwe. Sizohlangana ekusakazweni okulandelayo.